Izakhamuzi zaselokishini eMlazi zithi izigameko zakamuva zokubulawa kwabantu ngesihluku ziyethusa. Kule mpelasonto esiphuma kuyo kudutshulwe kwabulawa abantu abayisithupha, kanti izolo ebusuku kuphinde kwadutshulwa kwabulawa abantu abahlanu. Kukholakala ukuthi abalisa abathathu abebehlome ngesibhamu bangene lapha badubula ke abalisa abahlanu ekhanda bashonela endaweni yesigameko. Abathathu bathole ukulimala. uBongani Thabethe oneminyaka engu-36 ungomunye wabashonele endaweni yesigameko. Iphatheka kabuhlungu uhlobo lwisimanga ngoba lengane njengoba ibihlala lana nje ibingasebenzi. Ibiphila nje indlela abafana. Kodwa manje inkinga enkulu mangabe sihambile mina njengomzali dadubo kama wakhe omdala angazi ngizomncoba ngani. Inkinga enkulu nje ileyo. Izakhamuzi zizwakalise ukushaqeka ngalezi gameko kanti ezinye asithandanga ukukhuluma nabe izindaba. Uma sibuka lento yenzeka sibuka ukuthi izingane zethu ziphela zincane zisakhula zisene future zisenento ezingaqhubeka ziyenze empilweni. Amaphoyisa athi imbangela yalezi gameko ayikakaziwa okwamanje. At this stage there's no link at this stage between these two incidents. They seem to be unrelated. However, time will tell, and fortunately we have the same detective task team that are probing both the incidents. Embikweni yakamuva yezigameko zobelelesi ezweni, leli lokishi yilona elibike izigameko eziningi zokuzama ukubulala. Imindeni yalabo ababulewe ke kulesigameko seyinxuse amaphoyisa ukuba enze konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi abenzi balokhu bayajeziswa ukuze kubuye uzinzo nokuthula kulomphakathi. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseMlazi.